Eyi uyahlupha nawe Masondo ngokulamula njalo. Ayiqinisile yakokhuba. Futhi wayeqinise kakhulu ngomfo kaManqele. Sengiyayibona nje lento ukuthi yayibheke kuyena ngempela. Yabona uManqele sesingakukhuluma mhlampe okunye nokunjani nokunjani. Cha ngomlandeli wakhe impela. Akangondli futhi mina akalibeki isaka lempuphu ekhaya. Kodwa uyabona loya mfana loya noma ngithi ubhuti futhi mangithanda ngimhloniphe mangizwa ngimlandela impela ngokugqoka engezweni kakhulu. Yabona loya mfana loya loya uyisilima lesogcina futhi angazi ngizothi uyisilima esinjani ukuthi ungathi uyiqhawe mfowethu elingaka elidumele umhlaba wonke waziwa umhlaba wonke akukho la ungaziwa khona usuzobuya naphesheya ukuthi usungasuke uyokwenza ubulima obungangaloba uyobenza phambi kwezingane ezizemva kwakho uthi ingane ifunde siphi isifundo uma wenza lento oyenza ngempela uwumfo kaManqele isifundo esinjani esinye ongasifunda wena uyimina umlandela nje umthandeni ungafundani okukhomba khona ukuthi umdala ngokomzimba ngokomqondo kodwa ukhulile uManqele akakhulile ngempela bese ezobuya uzothi phambi kwabalandeli bakhe uyaxolisa halo video ngivele ngayibuka uye wathi angihleke noma ngazi ngenzeni inkinga yethu sibona ukuthi siziphukuphuku ufuna ukugeza iy'nhliziyo zabalandeli bakhe ne nokuthi phambi kwamehlo abantu ebe muhle Manqele mfana wami usangena kwangempela futhi usangena bayibona le nto yobuqhawe bami ngempela ukubulela umaskandi bayiqinisile ngempela umkhulekelo Manqele yabona uma ngakuthiwa